Angibingelele konke amagumbi amane omhlaba ngisithi abantu abaphile. Ngithanda ukuqondisa abantu bakithi ingase kube mhlambe ngosaziwayo noma ngumuntu azi zonke izinto. Yingoba angazi zonke izinto yikho ningakaze ningizwe ngigxeka noma ngubani. Mina isintu ngiyathanda ukusilandela abantu bakithi, ngiyazi ukuthi omunye nomunye uyenza isintu sakhe, uyenza ngendlela ayiphiweyo. Yikho ubona kuthiwa izikhwama ziyehlukene. Kungaba khona umuntu ongaba nesandawana wena ungenaso. Kungaba khona umuntu ongaba negundwane mina ngingenalo. Kungaba khona umuntu okwazi ukukhanda utokoloshi wena ungakwazi ukumkhanda phile. Ungathi wena utokoloshi akekho. Ungathi wena into ethile ayikho. Ngoba izikhwama zabantu azifani. Futhi esakamoyo nesakazitha ngeke safana nesakini kwaMsimango. EsakaMsimango ngesakaMsimango, esakazitha esakazitha, esakamoya ngesakamoya. Yingakho abantu bakithi asiyekeni ukugxeka, asiyekeni ukuzithanda ukuthatha sithi siziphakamise. Masingaziphakamisini endabeni yesintu la. Ukwenza kwabantu kwehlukene, izikhwama zehlukene bantu bakithi. Omunye nomunye makasebenzise isikhwama sakhe asize abantu ngendlela aphiwe ngayo. Ungathi wena ngoba uyazi kakhulu, akekho oyazi kakhulu. Idlozi lisinikezayo bantu bakithi. Ngisithi mina impilo mayiqhubekele phambili, sisizeni abantu abadinga usizo, sibasize singabadukisi. Sibanikeze lokho abafanele bakuthole, bakwazi ukuthola ukuphila. Mangabe egula ngokomzimba umuntu ayelashwe athole ukuphila. Mangabe ngumuntu odinga impumelelo, simnikezeni impumelelo. Mangabe into ungayikwanisi usho ukuthi hayi le nto mina iyangehlula. Ungathi wena ufuna ukuba ngosaziwayo, ufuna ukuba ngazi konke. Angeke sanikezwa ukwazi sonke izinto ezinjani ezifanayo ngoba izikhwama zehlukene. If ngabe sazi zonke izinto ezifanayo, ngabe azikho inyanga eningi, ngabe ngasho ngithi naseThekwini ngabe zikhona inyanga ezimbalwa, mhlawumbe ngabe ngibala inyanga ezingu-5, ngabe ngibala inyanga ezimbili. Mbe ngale ngeke iTheplamtri ngabe ngibala inyanga ezimbili noma ngibala inyanga ezintathu. Ngokubona sebesinikezwa okufanayo. Kuba sinikezwa okungafani yikho ubona inyanga ziningi. Ikhona inyanga enikezwe isikhwama sokushayisa abantu ngezulu. Ikhona inyanga enikezwe isikhwama sokuthi ikwazi ukwelapha umuntu onomkhuhlane wokuwa. Ikhona inyanga enikezwe isikhwama sokuletha into entshontshiweyo, njalo njalo. Ngabala kuze kube kuningi. Ibe khona inyanga othola ukuthi vele yona isiza umndeni wakwayo kuphela. Ababuya-ke bezobeka izipho kiyo mayisisize umndeni mangakuwo. Lokho-ke masingakugxeki ukuthi hayi lwana umuntu uyikuthi. Uyilokho ayikho khona, nawe uyilokho oyikho khona. So yingakho-ke sebenza lokhu okunikeziwe, usize abantu kulokho okunikeziwe, uyeke ukugxeka, uyeke ukumosha into zabanye abantu ngoba vele usithola sesimoshakele. Into mangabe ungayazi, thatha umuntu umdlulisele komunye umuntu ahambe ayothola usizo. Nanjalo futhi inyanga imele isibekezelele isigulane sayo. Noma ngabe kukude kangakanani ukuzithola ukuphila, kodwa mangabe unikeziwe ukuthi umsize leyo muntu, umbekezelele. Bese ngibuya nakuzo futhi izigulane ukuthi zike ziyeke ukujaha, ngoba awungeke ukuthi ibhodo lisaphekwa wena ubusujaha ukuthi kuphawe udle. Uzodla ibhedo lingavuthiwe, uzodla ukudla okungavuthiwe bese uyaqunjelwa. And ufanele ungizwisise mangabe uyasiyaqunjelwa. Mangabe uthi usuyasiyaqunjelwa, ngichaza ukuthi abanye abantu namhlanje banezinto eziphefumulayo ezindlini zabo. Ngendaba yokuthi usuka umuntu umgijimisa agcine ekunika into okungayifuni. Mase umtshela ukuthi into iyaphefumula,
athi wena thathile, yingoba kuyikujaha kwakho nawe. Musa ukujaha, beka inhliziyo phansi, ubeke amaphaphu phansi, ulalele into ekhulunywayo, ulalele into eyenziwayo, ukwazi ukulinda. Thina sinje sakhulela esintwini kwasemandulo, sabona kungakabi namafoni, abantu babekwazi ukulinda, abantu babehamba abeyazothatha into. Mangabe kuthiwa ungabona into le ingakusizanga, ube ujike nayo, uze nayo la sizokulungisela. Umuntu abuye ajike, kungakabi khona amafoni, kusabhalwe incwadi. Uthola ukuthi umuntu uthatha inyanga yonke, uthatha 4 months engabuyi, kodwa agcine ebuyile abuye ezolungisela lapha ekhaya, athole ukuphila. Kodwa abanye namhlanje ngoba sokungamafoni, selithanda ukuthi into liqhagele ungathi i-netball. Isintu bantu bakithi akusona netball. Isintu akuyona netball. Isintu sase-Afrika asibhaleki. Isintu sase-Afrika sijulile. Njengoba ngizwa ngikhuluma ukuthi abanye abantu banezinto eziphefumulayo ngaphansi kwama-bed match, ngendaba yokuthi bayathanda ukujaha lapho belungiselwa ngendlela eyiyo. Lalelani niqonde isintu, ndiyeke ukuhamba nisiba ngothathekile. Nithatha lokhuya likufake kulwana umuntu, nithathe lokhuya likufake kula inyanga. Ubani akayenzi ngalolu hlobo, ubani wathi yena unokuthi. Mangabe wena ubani wathi kunokuthi, uzofunani kuloya muntu ozojika wena umgxeke? Ungajiki ugxeke. Wena lalela inhliziyo yakho, uhambe uyohlola umuntu ukuze uthole usizo. Mina nginjena nje, nazo izangoma ezibuya zizothola usizo kimi, nazo izangoma engizivulela isigodlo zazo. Angeke ngibize amagama azo, ngeke futhi ngisho. Nginabantu abaningi engibasizile, nakithi le eZimbabwe nabantu abaningi engibasizile. Angeke futhi ngitshele ukuthi ngubani engamsizayo, nguzibani engamsizayo, ngoba yimfihlo yakhe. Nami ngusizile yimfihlo yakho. Niyeke nje ukuphapha kakhulu, ikakhulu laba bantu. Intsha yamanje inokuphapha kakhulu. Musani nishiye ukuphapha, nithole ulwazi. Mangabe umuntu ningamzwisisi, hambe emhlole esangomeni esibhulayo. Thina sakhula kuthiwa umuntu uyahlolwa ebantwini abathathu, izangoma ezintathu ezibhulayo, izangoma ezibhulayo, abaprofiti abahlolayo, bamzwisise ukuthi umuntu uyihlobo luni. Namanje sinabanengi abantu abalahlekayo endabeni zesintu lana. Thina sazi ukuthi idlozi liyazibonela lona, alibonishwa ngomunye umuntu. Into mangabe uyiholelwa ukuthi uyenze, kumele uyenze. Hayi ukuthi uhambe uyayitshela ukuthi kumele uthwase la ekhaya. Thwasa ekhaya, lithini lona idlozi lakho ma wena ukuthi ufika ubhulelwa ukuthi wathwasa la ekhaya, hlala la ekhaya? Lithini lakho lona? Yini lingakubonisi loyo muntu ofale uyothwasa kuye? Yini lingakubonisi imvunulo yakho? Bantu bakithi, qondani isintu. Nimuse ukuthatha izinto lapha nalaphaya. Nimuse ukuthi lithathe abantu abagxeka abanye abantu. Thina lethu kithi amadlozi akwazi ukugxeka omunye umuntu. Isintu yisintu, isintu masisebenze sibe yisintu. Mangabe mina ngikwazi ukukhanda igundwane, mangabe ngikwazi ukukhanda utokolo weshavuka, mangabe nginaso isandawana, uSibande engenaso isandawana, ebese sithini isandawana asikho ngoba yena nguSibande akanaso, umoya unaso. Ebese sithini igundwane alikho ngoba umoya enalo, ngoba yena akanalo. Bantu bakithi, ngiyaliqondisa ikakhulu intsha. Lapha ngikhuluma nentsha, ngikhuluma nabantu ukuthi bona bakhula bekhonza, sebefuna ukubuyela esintwini, kodwa bebethatha izinto ngenhliziyo. Isintu bantu bakithi yisintu vele, sohlala sikhona isintu, sohlala sijulile, futhi isintu angeke sijike, futhi sohlala siyisintu nje sase-Afrika. Amakhehla nogogo abahleli phezu kwempilo yakho yibo abafale bakuholele ezintweni. Mangabe kumele uyothwasa, hayi ukuthi uyotshelwa ngugobela ukuthi hayi kumele uhlale lapho uthwase.
ufanele uyogobela akunikeze umhlahlandlela ukuze ukwazi ukuthi ubone ukuthi kumele uyothwasa kuphi. Uma ngabe idlozi lakho lingavumi ukuthi usizwe yimi, awungeke ukuze usizwa yimi. Kufanele ulalele ukuthi ufanele uyosizwa kuphi. Uma ngabe into engiyikhulumayo ungayizwisisi, utshele nje ukuthi angikhulumi mina, into oyikhulumayo angizwisisi. Uma ngabe mhlawumbe uzofuna inyoka ephalaza imali, ngizokunikeza le nyoka ephalaza imali. Uma ngabe ubuzofuna isikhwama semali, ngizokunikeza lezo sikhwama semali. Uma ngabe ufuna abafana abaletha imali, mina ngizokunikeza labo bafana abaletha imali. Uma ngabe ufuna inhlanga ze-gambling, mina ngizokunikeza inhlanga eze-gambling. Kuba njalo nje, yiyo into mina engizokunikeza yona. Uma ngabe ufuna le mali ehambe ephahlele emathuneni amabhunu uyithole, ngiyokunikeza leyo nto, uhambe uyophahla emathuneni amabhunu ebusuku, ngikutshele ukuthi uthenge ini nani nani, uhambe uyophahla, ngunikeze izinto engunikeza zona, uhambe uyophahla, uhambe uyosebenza, uthole imali. Ungabuyi kimi uzokhuluma ngomunye umuntu ukuthi hhayi mina sengabuya emuntwini onje, ngajika emuntwini onje, angizange ngilithole usizo. Mina ngizokunikeza leyo nto engizokunikeza yona ezokwenzela imali. Futhi nokuthi ngizichaze kakhulu, angeke ngizichaze kakhulu. Noma ngabe ngihambile ngiphumile phandle kwezwe, angeke ngikutshele ukuthi ngiphumile phandle kwezwe, ngihambile. Lokho akudingi wena ukuthi ngihambile, ngihambeleni. Kuyafana nokuthi uye esibhedlela unikezwe appointment, uthola ukuthi udokotela leso sikhathi ukuthi uzobuya ngemhla ka-21 September uzobe khona, kodwa umthole engekho. Yingoba be-athende ezinye izigulane esuka athole ama-appointment akhe, athende ezinye izigulane. Uma kuthi ehlala uzobuya ngo-2 noma uzobuya ngo-4, hlala umlinde. Uma ngabe uhambile awukwazi ukulinda kuze kuchaye u-4, kusho ukuthi usuzobuya-ke ngelinye ilanga wena. Usuzozibona wena ngoba i-appointment uyinikeziwe. Uma bethi udokotela uzobuya ngesikhathi esinje kulesi sibhedlela, uzobuya ngaleso sikhathi. Uma kuthi uzobuya ngo-4, umlinde aze afike ngo-4. Of which noma uhamba abalindayo bayalinda, bayabuya basizwe ngalo mhla ka-21, bathole ukuphila. Uma ngabe kukhona lapho kungabe ku-wrong khona, uma ngaphilanga anikezwe itani, uma ungaphilanga i-review yakho ubuye ngosuku olusha, kanjalo kanjalo. Kodwa-ke namhlanje lithanda ukuzenza izinto zibe complicated. Lifuna abantu bashwe ngani, lifuna abelaphi bashwe ngani. Bese lihamba futhi, uma ngabe lihamba lehlulekile nina, nizehlulekele, linikezwa indlela yokuphila ukuthi uma ungaphilanga ubuye ngosuku olushe, wena ubusuyehluleka ukubuya. Kuzothiwani wena uma ngabe usehluleka ukubuya ngalelo langa? Uzohluleka ukulinda noma ngabe